ngibingelele impela amagumbi amanomhlaba, ngibingelele kona wonke umuntu ofinyelela lapha kulolu hlelo lalapha ekhaya impela kwindaba yesintu TV. Kusawuyena umkhulu Bonga lona umuntu abamaziyo impela ngokwelapha njengomlaphi wendabuko impela nangomuntu nje owaziwayo lapha ngaphandle ngezinye zezinto-ke zamabhizinisi ezihlanganisa umkhulu impela. Lapha-ke ngikhuleka kona wonke umuntu ongumthandazi, ngikhuleka wonke umuntu impela oyinyanga impela nesangoma impela. Ngibingelela bonke abantu impela abafinyelela esigabeni sokubuka lolu hlelo. Impela ngithanda ukuxolisa kakhulukazi kubantu ebebangangitholile kulezi nyangana lezi ezidlulile ngoba-ke umkhulu bekanohambo oluthile aluthathile. Kunabantu abaningi ebebashayela ocingweni lapho abangangitholi, kunabantu abaningi abajikile lapha emzini wami bekade bengifuna bengangitholi, kodwa bephinde bethole umfana lapha ekhaya ekwazi ukubatshela ukuthi cha, umkhulu umuntu ongekho usaphumile uyofuna imithi impela, njengoba nabanye bangekho lapha ekhaya baphumile bayocinga yona imithi. Kunjalo impela makhehla amadala, sengibuyile kodwa manje konke umuntu lapha ngiphethe impande yokuphilisa abantu impela amagumbi amanomhlaba. Bengithanda nje ukuxolisa kulokho kubantu ngibazisa ukuthi cha, umkhulu usatholakala kuzona izingcingo lezi noma izinombolo lezi ezocingo ezika-067 013 5577 067 013 5577 impela amagumbi amanomhlaba. Ngiyabonga namuhla kubabukeli nakuwona wonke umuntu ofinyelela esigabeni sokubuka lolu hlelo. Bengithanda ukuthi ngithule udaba lapho lithemba lithi phecelezi ukujula, ngoba lapha suke sesikhuluma ngento eyithi mayithinte kodwa manje izinto zenjula zobunyanga. Ake ngithi-ke namhlanje mina ngizongena ngijule kulolu daba noma ngikhulume ngivezela abantu iqiniso phezu kwesimo salento eyindalo eyesipoki. Kodwa-ke namhlanje ngizocela ukuthi uma ngabe kukhona ingane encane eseduze ihlehliswe phela, nabantu abangathandi-ke ukuzwa lezi zinto bahlehliswe phela, ngoba lapha kusuke sekuyokhuluma ngento manje engasuke mhlawumbe yenza abanye bangalali ebusuku ngoba ama-fears wabantu-ke kawafani. Impela-ke into enjalo into ebengicela kakhulu impela wonke umuntu ngicela ukuthi uma kebukela lapha like esubscribe khona nathi ezokwazi futhi ukunotifayeka uma sikhipha futhi amanye ama-videos walapho kulolu hlelo lalapha ekhaya impela, ngokwethula impela ulwazi oluhlukahlukene impela, njengenyanga ewumlaphi wendabuko impela owucwecwe impela naye osephakamile ngokwemisebenzi impela, nangokweyilokotho nangeyithakazelo zemisebenzi yabantu esebangenile lapha ekhaya abaphuma impela bazosizakala phezu kwesimo senhlupheko nangesimo sokuvikeleka impela. Ngiyabonga. Nayi impande lapha ebengikhuluma ngayo namhlanje. Namuhla abantu benkosi nabantu impela abafinyelela esigabeni sokubuka leli hlelo, bonke ababukeli, ngizokhuluma ngesipoki semali. Kunombukeli ekhaya odidekayo ngalesi sikhathi othi umkhulu uma kekhuluma ngesipoki semali ukhuluma ngento kodwa ekanjani, noma umkhulu uma kukhuluma nje ngesipoki nje ukhuluma ngento ekanjani. Angikhulumi-ke manje ngomkhovu, ngikhuluma ngesipoki. Isipoki kuyinto lena ewumoya, noma kuwumoya lona osuke uvusiwe wakhandelwa ukuthi mawenze lowo msebenzi wena obukade ukubizele wona ngalesa sikhathi uvuswa. Ake ngibuyele emuva. Isipoki nomkhovu akuyona into efanayo. Asikhulumi manje ngomkhovu, sikhuluma ngesipoki. Isipoki siwumoya kodwa ovusiwe ngamakhubalo nangamagxolo kanjalo nangemithi yemthwebulo ethize, ukuthi lento uma ivuka iyenza umsebenzi othize lo wena osuke uvusele yona. Awukwazi ukuvusa isipoki siyohlala. Isipoki kumele masivuka sivukela phezu komuntu lona esuke esidinga ngaleyo sikhathi leso ukuthi asiyokwazi ukumkhandela leyo mali. Lapha ekhaya-ke isipoki sisikhipha ngendlela ezimbili. Sisikhipha ngendlela yamagona, siphinde sisikhiphe ngendlela yezikhwama. Izikhwama lezi ezifana nalezi-ke zokwelapha, kodwa akusona isikhwama lesi esiyothinta manje umuntu othi yena uthinta amathenda. Lapha ngikhuluma ngomuntu mina othi yena umelaphi wendabuko, siyomkhandela isikhwama esikanjengalesi nje, kodwa bese siyovuswa kugogo thizeni, ngoba lezi ipoki azifani lezi ezilapha zombili engizozithula lapha kunini amakhehla nakubabukeli bonke. Ngizozibeka zombili lezi ipoki ebese ngithule nomsebenzi wazo, kodwa ngizoba mfushane ukuthi umuntu-ke osesha noma osedingile noma esefisile ukuthi esithole lesi sipoki naye siyomsebenzela simkhandela umkhiqizo wemali impela, kodwa hhayi imali le ekuzosa ekuseni iku-wardrobe, noma le ekuzosa nje ekuseni ukuthi uvuke igcwele umbhedo, noma ungene endlini ubuye ey'ndaweni zakho uyithole igcwele endlini emasofeni. Ayikho-ke into enjalo la ekhaya. Asiyikhandi into enjalo la ekhaya. La ekhaya sikhanda into esebenza ngale ndlela thina esuke sikuchazele ngayo la ekhaya, nabantu abadala bala ekhaya basuke bakhulume ngayo impela nje kuba kanjalo la ekhaya. Nayi into-ke lapha engibuyela kuyona. Sikhuluma ngesipoki lapha namhlanje. Lapha-ke sikhuluma ngogogo uSambulo.
Ugogo uSambulo ulona olana kulesi sikhwama lesi esimvusile ngamakhubalo thizeni engengadalula-ke okuthile nokuthile okuthi lapha-ke kuyodinga vele kuyothinta kodwa amaliba lapha ebese kuphinde kube nendlela futhi eyothinta ezinye zey'ndlela futhi ezokulanda amakhosi athile abantu abanganawo ulwazi ngawo kakhulu ngoba into nento phela osuke iphathisiwe ngabantu abadala kusuke kungeyakho kusuke kungento ebengebakuphuce yona. Namanje ngisamile lapho mina ukuthi akekho mina umuntu ongakhanda into engiyikhandayo noma ukhande umsebenzi okhandwa la ekhaya ngoba lento akakusona isitolo la ekhaya akakusona isitolo la ekhaya siyasebenza ngenyanga mina impela egulayo ngena amahlathi impela egcwala iganga njengoba namanje bekade ngingatholakala abantu bafika lapha ekhaya impela bekade ngingekho ngiyofuna imisebenzi yabantu ezokwazi ukuthi ngiphilise abantu ngiyokhanda nezinye zezinto ezidinga ukuthi ngichelelane nasekhaya uma ngikwazi ukuzovusa lezo zinto lezo impela kodwa ukuchubeka nenkulumo lapha yalesi sipoki lesi esakagogo uSambulo. Ugogo uSambulo uyisangoma noma uyisangoma nyanga ngoba uwumuntu lona okwaziyo ukuthi ekhande umuthi njengenyanga ewugaye futhi ephinde kuphuphise wona umuthi impela lo sukuwudinga wena ebese ephinde futhi ebhule njengesangoma noma ebhule futhi njengomthandazi ehlole njengomthandazi kodwa-ke lapha kuye kuthatha isikhathi esifana nemalanga amahlanu uhleli lapha ekhaya sikukhandela lo gogo lona uma ngabe umdinga wena uthi mina cha ngiyinyanga kodwa mina noma ngiyisangoma kodwa mina ngumelaphi wendabuko kodwa akayiboni indlela yabantu abafikayo lapha ekhaya bezolashwa noma befikile kodwa baphatha imali noma befikile kodwa abantu abakhala njalo. Nami phela ngiyacela ukuthi kufika abantu lapha ekhaya abazonginikeza imali nami ngiphile njengoba lesi sikhwama nami kwathiwa abogogo nokhokho omkhulu siyongiphilisa impela-ke ngibizela abantu abanjalo lapha ukuthi uma uyinyanga uma wena uyisangoma uma wena uwumuntu kodwa owumlaphi wendabuko ohlele ekhaya kodwa ongasebenzi nansi impande lapha kagogo Sambule engikubizela yona ehlala nekhuba lelithile engizolikhipha lapha nethambo elithile ngenxa yokuthi asikhuluma amanga lento lena iyinjula lento lena ungasondeza baba camera ubone lapha uzume lapha ubone lapha lento yinto eyinjula kakhulu edliwa kancane kancane lapha phakathi ehambisana nomunye ukhehlana wakhona lapha oyinjula lana lokhu-ke na kusuke sekukhulunyiswa manje into lapha ewukuphila kokukhanya bese ngaphansi kunensiza ethile ehlanganisiwe ngezinto ey'julile kakhulu lena esekwazile-ke bese kuba naloku okwamafuthana nje uhleli la ngaphansi engengikwazi ukuveza okuncane okusekonteyneni okukwazile-ke ukuthi sithubulele umoya ngapho uma siwufaka lapha esikhwameni kuba yinto kodwa ekanjalo. Umuntu ofisa ukusizakala ngale nto kodwa nangalesi sikhwama umuntu othi yena owumlaphi wendabuko umuntu othi yena abantu abangena esigodlweni sakhe umuntu othi yena uyafisa ukukhuphula umsebenzi wakhe impela lapha kuye kudingakale-ke imali kodwa eyofika lapha cishe ko-20,000 ngenani ngenxa nangesibanga esithi kodwa kuye kudingakale izinto lapha ezifana nemvu noma ezifana kodwa nembuzi ngoba kusuke isinqumo sesiphuma kuwena ngaleso sikhathi ukuthi ngalo msebenzi lona kagogo uSambulo usuke wena uhlele ukuthwala noma usuke uhlele ukuphakama ebese kusuka lapho-ke sithathe izinyathelo lezi ezifuna ukuthi uhambisane nawe ebese-ke uma kwenzeka ukuthi ugogo uSambulo akahambisani la ngokwedlozi isidala ngoba kukhona abantu abangafuni umuthi kuba nezindlela-ke nezigodlo lezi esikumilisa kuzona lapho uzokwazi ukuthi usizakale kuzona impela nasemfuleni kanjalo abantu bayasizakala la emanzini ezibeni kanjalo ey'ntabeni uma ukuthi umoya wesikholwa kanjalo abantu bayakwazi ukusizakala ngezinto ey'hlukahlukene kodwa lesi engikhuluma ngaso namhlanje isipoko lesi sakagogo uSambulo impela lona ukwazi ukuthi akudonsele imali angikhathali ukuthi mina ubani inyanga lapho uma ngiphakamise ngale nto angikhathali ukuthi ushaya ubani ngenduku ezinjani akunakuloyeka lapha akunakuthakatheka umsebenzi wakho awuvaleki awuphinde futhi uvaleke uma nje wena ulandela kodwa imigomo nemilayezo lena esuke ulindwe yona onikezwe yona lapha imibandela yonke kanjalo usuke ilandela lapha ekhaya ungageji lutho cha uyokwazi ukuthi uyibone imiphumela nemisebenzi yalapha ekhaya ngoba into yalapha ekhaya mina into engime ngayo angikaze mina ngayokhandela umuntu into engasebenzi angikaze mina kwafika umuntu lapha ekhaya nalapho hlelona lapha ekhaya ngisho olangemuva laphana emakhosini TV impela abantu abangaziyo impela akekho umuntu owakhala mina ngokuthi umkhulu cha ungirobhile mina ngokuthi noma umkhulu mina ungidla imali yami ngokuthi cha mina into yami iyohlezi ihlelekile ngoba ngumuntu oma ngeqiniso ngakho ngiyikhathalela ngabantu ngikhathalela abantu bami mina ngikhathalela abantu abafika la ekhaya abaletha ngidlozi lami abokhokho omkhulu amathamba engcwele nasi isipokise imali engisiletha kubantu engithi cha-ke
buye uzolanda ugogo uSambulo uma ngabe uyinyanga ungalambi sikhona madoda amadala izinyanga ezisasebenza ngeqiniso impela amaguma manomhlaba yisona lesidawulo lezo nesigawulo engizosibeka phezu kwesimo sakagogo uSambulo. Lapha ugogo usebenza ngendlela ezimbili. Ugogo uyakwazi ukuthi uthwale ngaye, ugogo uyakwazi futhi ukuthi uphakame ngaye. Kuyashiyashiyana-ke namandla wakhona. Ukuphakama nokuthwala vele ngeke kufane. Ukuthwala kunamandla kakhulu, ukuphakama nako kunamandla impela acishe sengathi afana nokuthwala, kodwa kuzoba sengathi ukuthwala uma ukuthi akaze wathwala ngaphambilini. Yinto enjalo le engikhuluma ngayo lapha, ngoba lento ithinta injula kakhulu. Kunezinye zezinto futhi engakwazi ukuzidalula lapha ngogogo uSambulo, abuye futhi ayidinge azidlayo naye njengomuntu, kodwa naye lo oyimoya ophilayo. Impela yinto ekanjalo le engikhuluma ngayo lapha impela. Ngiyabonga Bayede Dlozi.